Ubaba uMsweli evalelisa uNongcebo McKenzie emva kokuba exoshiwe oKhozini, umbhalele incwadi esankondlo, ilalele. Okay, kulungile angifundi nawo umyalezo. Qondene nawe singaye emva kwakho kwalo myalezo bese uyezwa singaye. Akuzinyane lemvubu lingadliwa izingwenya kucwebe iziziba. Sekwevile eminyakeni engamashumi 20 usendimeni yezokusakaza. Usebenzela imisakazo eyehlukene. Konke lapho uhamba khona kusala umzizima. Umlando owubhalayo awunakufiphala. Ufana nemithetho kaNkulunkulu eqoshwe etsheni, okwathi noma uMose eseyiphahlaze phansi, kodwa yasala imile, njengoba nanamuhla lokhu isamile. Namuhla indlela yakho iyaphela ngokukubuka kwethu. Namuhla indlela yakho iyaqala ngokukaNkulunkulu. Nakho-ke ngokubuka kwethu lichithekile igula elinamasi. NgokukaNkulunkulu lolu khamba naleli gula selilincane kakhulu ukuthi lingamumatha lezi zaqheqhe. Angikaze ngicabange ukuthi kuleli bhasi esihamba ngalo ukhalo olude kangaka usungavele wehle isankahlu kanje. Bengithi uzolilinda lize lime ngokuphelele bese uyehla ngokuphepha. Kodwa-ke kuncane obungakwenza. Uma kuthiwa ehla, yehla. Indlela ohamba ngayo ingishiya nginesilonda esikhulu okungathi ngihlatshwe ngegejambazo. Kimina ziyabhibha izilonda, ziyageleza izinyembezi njengempophoma engashi ubusika nehlobo. Inhliziyo yami iyankenketha sengathi kuxebuke inyama kimi. Kukho konke lokhu okwenzekile angisoli muntu, angigxeki muntu. Kodwa umbuzo uthi kunje nje nje emthini omanzi kaze kowomile kuyoba njani? Incabha isele nathi esisesensimini. Kuningi engifundile kuwe, kuningi ongikhulise kukho. Likhulu iqhaza olubambe ekukhuliseni nasekuthuthukiseni umsebenzi wesizwe engiwenzayo, okuyi-traffic kanye ne-community development. Ungumuntu wokuqala enhlanganweni yezokusakaza yonke ukufaka i-traffic i-hour lonke njalo ngoLwesine unyaka wonke. Ngiyazi bekungelula, kodwa isibindi sakho nothando lomsebenzi wesizwe ukwazile ukumelana nezivunguvungu ebezilwisana nephupho lami. Lapho kubonakala khona kunzima ukukholelwa kimi ukuthi traffic ngingayenza i-hour, kodwa wena ubulokhu ukholelwe njalo kimi. Leli hour langoLwesine liwenzile umehluko ezimpilweni zabantu base-South Africa. Leli hour belingagcini nje nge-traffic, kodwa belilwa ngqo nokungcola emadolobheni ethu. Leli hour belilwisana nokuhlukumezana kwabantu, i-violence noma i-gender based violence kanye ne-public transport i-violence. Nginesiqiniseko sokuthi nalapho uya khona usayoba isibani. Ukuvaleka komunye umnyango kusho ukuvuleka komunye umnyango. Nakho kumele ukwazi njengoba uhamba nje ngemuva ushiya abafowenu abakuthandayo, abalimele ezinhliziyweni, abanye bophela ngaphakathi sengathi bagwazwe utsumeti, abanye ukudangala kubhalwe emehlweni. Nanka amazwi ami kuwe. Nongcebo, ngiyakuthanda. Nongcebo, ngiyakuthanda. Nongcebo, ngiyakuthanda. Inhliziyo yami ibuhlungu, inhliziyo yami iyalila, inhliziyo yami igobhoza izinyembezi zegazi. Inhliziyo yami ayivumi ukukholelwa ukuthi izindlela zethu sezihlukene. Uma kuyintando yakhe kulungile, ngiyohlala ngikuthanda, ngiyohlala ngikuseka. Amazwi ami lawo aqonde wena dadewethu. Ngiyakuthanda Noncebo, ngithanda nenhliziyo. Ekuthandeni kwami Noncebo, uzokhumbula ukuthi ngisho ebudlelwaneni esinabo bakho i-relationship neyami i-relationship, kuke kwaze kwaba nongabazane ukuthi khona into esiyenzayo. Kugcine sekunomsindo, kugcine sekunomsindo, kodwa sama zathi yabona le nto. Mina mangikuthanda ngizoma, qiniso lami ngiyalazi. Akaze kube ne-corruption, akaze sibe ngisho ukuthi wepavilion sobabili, akaze sibe ngisho gateway, kodwa into ebesiyithanda, bengithanda ukuthi umsebenzi wawuhlonipha ngifika, ngamthanda kakhulu. Ngoba abantu, kakhulu umsebenzi engiwusebenzayo, umsebenzi onganakekile, obukeleka phansi kakhulu. And ngiyakwazi ukubona abantu abangibukela phansi, kodwa bese yabona uba gesho nomphathi, ngivele ngihleke ubala, ngathi ngiyahleka nje angisahleki. Ngiyakuthanda Noncebo. Namhlanje ngithe ngitshela owakwami ukuthi nanka amazwi bafuna siwenze sonke, wathi uyindoda Msweli. Emva kwezinto ey'ngaka wathi uyindoda, into yakho uyayimela. Ngizama ukuthi lokhu engikushoyo ngikusho la, ngikusho publicly. Ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke, ngiyokweseka kuze kube sekugcineni. I love you. You are my sister. You are everything. Oh, guys. Asameshile kanje. Khuluma la. Bengi-introduce wena. Ngizama ukuthi lokhu engikushoyo ngikusho la, ngikusho publicly. Ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke, ngiyokweseka kuze kube sekugcineni. I love you. You are my sister. You are everything. Oh, guys. Asameshile kanje. Khuluma la. Bengi-introduce wena.